Game on! Game on! Game on! Sisibhanqa ndiyaxoka mna ndimdala. Umama wakho yena wonke ulihulo uyaxoka. Ayibethuni ndibetha. Washa nalesi. Ungazongibhora ne? Mama mkhali. Yini? Futhi. Yini? Khothiwe. Yini? Mama mkhalile. Ingayiki namhlanje? 8:31. Landa umshayelo, landa umshayelo, landa umshayelo. Landa umshayelo fast. Name up. Mili. Name up. Name up. Fangisa. Ngitho umshanyelo. Hayi into yokufreyifa, umshanyelo. Ngani? Ngathini bonke manje? Uholile. Wena ungathini bonke? Uholile. Akunanda ukuthi ukhonile mase ngathina ngithina ngisithi bona. Yini? Uthi screen mos. Ayibona, wathi sikhina. Oh. Mpukane fanele yami, yabona mpukane. Wenzani? Mpukane! Wenzani? Mpukane. Uyalisula noma uyalisha? Mili fastera lishanye liyasulwa. Lachanyela mama. Yafunda. Ngowehlike tu lapho. Yehlika. Uzokuthola lapho ne? Yehlika. Now uyafika. Qhubeka ngokuthela mama. Usinyathela bese nawe. Hayi thula mani. So Katsele. Ufundile so? Ngozofunda tu. Phela kwamela kuthola ufunda. Umama. Vula le ncwadi. Vula. Funda.
hlala phansi ke. Hawu, simele. Growing food in towns and cities in Turkey. Good jumping. Good jumping. Yena akafiki kanti. Me. Na. Vula incwadi. Vula incwadi. Kule nyanga bayaxoka abantwana bazofumana next ke kum ndizasiqumbisa imini yonke. And kamandi eli qhinga lam sebenza qho mandisiqumbise. Mawaya nje. Every time akaholile ayikuthi every time akaholile somehow. Kanti manje uyaphi umbuzelani? Wena bheka yazini nekubheka. Mina ngiyangimamele ne. Wena iya lapha yana ne. Uthi mama ngilambile ngifuna iMcDonald's. Mina ngeke wena iya. Ungafaki igama lami. Wena uzofika uthini? Iya ke. Ungalifaki igama lami. Imo, uyofika uthini? Angikuzwa. Mama ngilambile. Ihamba ke ungalifaki igama lami mina. Uthi Mike yena ulambile. Wena le ngane Telling them the truth.